Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. Lapho khona sisho kamnandi sithi iza nazo. So ubhuti wami namhlanje ungivakashela uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani noma-ke usehilile yini kuloko kugileka kwakhe okwamehlela. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona sisi. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngi-right nami. Ngicela igaba nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Igama umzamo isibongo wamakhaya ngiqhamuka eNdwedwe eMaphephetheni. Kodwa Oh, manje okay. ngihlala la eNandi Mawoni. Ngezimo zamatoho nje. Oh, so ukhulele eMaphephetheni? Yes, ngikhulele eMaphephetheni. Oh, okay. Umntwana onjani ukhula? Umntwana nje ohloniphayo. Wakubudisho Okhule- njalo. Kodwa Akekho othi mina bengihlupha. kodwa nje nabaziyo Nkosi yami bangangifakazela. Uyabona nje umndeni wasekhaya ngibe nenhlanhla ngakhuliswa abazali abaqotho. Uyabona nje so bengakaze ngiphume esandleni. Okay. Ngitsheleke ukuthi bakwenzani, bakugila ngani? Kahle kahle lana ke mina dadewethu abangigilanga kakodwa so kahle kahle mina inkinga engihlangabezane nazo ezigcine sezilida to ingcindezi engibhekene nayo njengamanje. I'm still fighting leyo depression Okay. le. So ngicabanga ukuthi vele umuntu o-understanda kangcono uzokwazi ukuthi i-depression isebenza kanjani. Mhlambe nje kuyichaza kancane i-depression sonke sinayo. It's just that level yabantu indlela ama-feelings abawathatha ngakhona. So akufani, asifani. Khona bakwazi ukubekezela isikhathi eside. Abanye aba-weak abahlulekayo ukubekezela bagcina mhlawumbe sebethatha impilo zabo yabo. So la ekuthatheni impilo zabo angibagxeki abantu mhlawumbe sebeke ba-commit suicide noma mhlawumbe bazama because usuke ungayazi into esuke imudla umuntu ngaphakathi. So lento ihambisana nokuhetheka. Uyabona mhlawumbe ungahethwa umngani, ungahethwa umuntu wasekhaya, ungahethwa i-respond mhlawumbe yasemsebenzini, mhlawumbe uzama ukuthola amatoho ungawatholi, ufaka ama-CV ungaqashwa. Yabona nje kuningi okungagcina sekukulidela kwincindezi. And-ke ingcindezi isuke isikuhlebe indaba ukuthi wena ungabi nandaba ne-life, ungabi nandaba nokuphila, of which abantu abanye bagcina sebecommit suicide. So ziningi ke nezindlela zokucommit suicide. Abanye mhlawumbe bafica umuntu elenga noma edla amaphilisi bese bethi hawu se-commit suicide. Kanti khona le suicide abantu abangayinakile yabo. Le yokuqala ukungena ebugebengini. Of which ngizithole sengikuleyo ndawo. Usungena ebugebengwini. Sengenza izinto eziphumile esandleni. Ngike ngakutshela ngathi ngikhuliswe ngendlela e-right mhlawumbe bangafakaza kodwa yabo uthe sewuphuma esandleni sengiphuma esandleni ngangena ezintweni ezinzima ngenxa yengcindezi. Yabo kunalento ethi bengaze kungifikeleke mina mhlawumbe ukuthi ngizibulale noma ngizihenge, but then le feeling ithi you don't care even if you can die. Yabo not ukuthi mhlambe you want to die, you want to take your life now, but you don't care. Ungenza noma yini awusana ndaba, even ukuhamba ebusuku endaweni esatshwayo ukuthi wena nje you don't care, you just walk. Yabo so nami nginaleso sibindi sometimes ukuthi yazini lapha akhanjwa mina kodwa ngizohamba. Yabo so ngcina seke ngokwazana nabantu abaningi. So ngcina mhlambe ke sekukhona umuntu okuconvinceayo yabona uzuyibona into i-right kanti wrong. Kuwena ifile right ngoba vele wena nempilo awusana ndaba nayo nokuthi uhetha abani because wena ufila sengazi ukuthi mhlamba akekho nendaba nawe. Yabo so ifike lapho ke kumina whereby sengithola mhlambe abangani yabo ngenxa yokuhetheka. Yabona mangithe ukuhetheka ngibale umndeni ngabala abangani ngabala mhlambe umuntu ozwana naye relationship like romantic relationship. So mina ke mina ke kube i-romantic yabo. So yangithatha ngibeka lapha kulezi zinga thanda umuntu kakhulu. Umeke wakuphula inhliziyo naye futhi akhombisa ukuthi uyakuthanda. So uzugcina attacked yena ukuthi eshazini nisekhamba isikhathi uvela ubond we babili uvela ufound that yabona into okufound that. So
uvele uzizwe engazuthi angazi nomhliziyo ucule emafutheni abilayo what but nje uvele uzizwe ungabalekanga uzizwe nje ubona umhlaba omncane and kuba kafushane nje uhethe umuntu osifazane yeah several times umuntu oyi-one yabo yeah so kwenzakalani kahle kahle no ilento yokuthi umuntu akuthande uyabona umthande kakhulu and then ugcina usuzinikela ukuthi yazini lo ngiyamthanda and then busuba attracted kuyena and then wajola ne so mega jola so vela recently like esikhathini samanje awukwazi ukufica umuntu esingile yabo so vele nathi iqale kanjalo ngifice ngekho singile naye futhi kwaya ngokuya yabo laba baseceleni kwasengazi ukuthi baphumile sayidini lami nakuyena futhi ngatshelwa leyo nto baphumile nasala ke nobawuthuna ke manje sitshela mina ngisitshela ukuthi sisele soba yi2 kanti yena akaphumile yabo so emese kuhamba isikhathi ngithola ukuthi hayibo usaqhubeka noSibanibani yabo and uSibanibani uyamlobola wesiphathi yabo ekubenini mina wangiconvince ukuthi no imini yabo and kubo nami ngi-introduce wesiphathi angazi ukuthi umndeni wakhe unjani wona ke uyithatha kanjani because nami ngi-introduce kosisi bakhe and stuff yabo kubo bengazi mhlawumbe kubantu abadala noma mhlawumbe mina ngithi ngiyovela khona but mase ngithi hayibo and then usajola nalomuntu and lo muntu uyamlobola like serious indaba and then mase ngithola ke futhi nangabangani ke wese uyaxoxa la eflopa khona kakhulu yena axoxela abangani bakhe kanti mina ngizogcina ngifinyelele kubangani bakhe and then abangani bakhe besithi hayibo wena yazi awazini ukuthi uSibanibani usaqhubeka noSibanibani and uyakhokha so leyo nto ngilimaza kakhulu yangifaka nje impela kwencindezi la ngifikelwe khona ukuthi yazini anginandaba ke manje noma ngathiwa ngiyafaka and stuff ngisanandaba yabo okokuqala uthola ukuthi akaze zahlukana nomuntu ayethe uhlukane naye yes wathola kanjani qala ngama phone calls lento le yabo ama phone calls la kungafanele mina ngiwabone so ngizama ukuyiziba leyo mentality ukuthi hayi mhlawumbe uyangijolela and stuff and up until ngizwe ngomngani wakhe ke so mina ngiqala ukuthola ngomngani kahle kahle athi hayibo yazi uSibanibani ukuthi emsebenzini uyalandwa noma uyalethwa okay uyalandwa uyalethwa futhi ngoba mina nginayo nje imoto and stuff so ivele nje I feel like less of a man yabo like angazi ukuthi nje angibalekanga so yeah ngathola ngabangani bakhe manje uma uthola uyambuza uyamqonda ngqo ubuza ukuthi hayibo nakho ngizwe into eso phezulu into eso is it true noma wafela ngaphakathi yabona ke ngiqale mina angikubuza into ngenayisho yayo that's who I am angikwazi ukuza kuwena ngizokubuza into azi ukuthi mangikubuza something maybe ngino 90% weqiniso yabo so naye ngiqale ngithule ngithi hayi no ngizoconfirma and then ngiconfirm futhi so hayi cha yazi uyalethwa ngempela futhi uyalandwa emsebenzini and then bese ngiya kuyena eyathusa kakhulu ngithi ngiyombuza ngalento ngifica shutha ngiboleka ijacket yakhe kusekubanda angiboleka ijacket yakhe qho mangifaka isandla ephaketheni ngifica iring and le ring bese ngimbuza ukuthi ekabani angasazi ukuthi uzophendula thini ngamcindezela ekhoneni hayi ukuthi ngamshaya but ngamcindezela ekhoneni to a point whereby wazwabhodla ukuthi hayi no kahle kahle uSibanibani wangipropose angavuma yena lo athi wahlukana naye so uma ukuthi wapropose wavuma then kwenzeka kanjani ukuthi ungangitsheli mina ke ngaleso sikhathi apropose ngaso and stuff so yenye nje izinto njani le and then ngase ngamtshela ukuthi yazi vele le ring isifakazela ukuthi lento engizwa yiqiniso lento esengiyibuzile iqiniso so yeah ngaba depressed kakhulu kungeyona ke leyo kuphela so kwahamba ngafika to a point
okay angazi noma kuthiwa inhliziyo enothanda iyaxola and stuff yo ya ngamxolela angazi ukuthi nini but mase eduze kwami nje ngosiyami angifuni uqamba amanga ngivele ngikhohle yona yonke into yabo so ngaxola kwangazi ukuthi kuyadlula saqhubeka and stuff and engingakutshela kona ugood eqambeni amanga Ngekholwa ngempela into ayishoyo. Yazi ngiyikholwa ngazi ukuthi akuyona. Yazi ngiyikholwa ngazi ukuthi akuyona. Ila ngihlonipha khona abantu besifazane ukuthi wow. Mina ngingena kuphi? Ngiyaxolisa ngithi bantu besifazane. Cause like uyabona mezothi nje no mzamo lutho. Like no angikaze angiyenzi lonto ngathatha ngifuna manje uyibona. And uvela ubona eshaya no yazi bamsukela. But ngiyalazi iqiniso. Lento engisho ukuthi angikwazi ukukubuza ngingalazi iqiniso. So yeah, fast forward at a day futhi sindawonye endlini and stuff futhi blah blah blah. Manje akukho ukuthi uzibhekele lo mjide ukhuluma naye ubuso nobuso. Mina. Akukho cause nefoni angazi noma uyadelete noma uyayishintsha yini izinto. Khona la vele nje adecide khona ukuflash WhatsApp wakhe like ngisilwa ke manje ngithi mina no ngiboleka WhatsApp wakho and then wavele nje wadecide ukuflasha straight yabo so wayesethi hayi no bengingafuni ubona ukuthi ngiflitha nobani uyaflitha njani and god ngicela ubuyele emumva usichazele ubusathi ngelinye ilanga ngaze endlini kanjani so leyasendlini iza nazo wena Nkosi yami ungashini okugodwa leyasendlini ne so umuntu akhuzwe ke kuthiwa no mzamo ungalinge uye endlini yomuntu wesifazane yo lento izokwaziwa yizwe lonke hey iza nazo so yabona ke lento ukuthi ngizoyikhatha nje so kodwa lento ukuthi ungalingi uyendlini yentombazane hayi nabafowethu ngiyabaxwayisa hayi mangalibeki mawusajola naye noma nje no hayi ngeke ungalibeki mfethu ngoba manje uzofela emanyali uzofela emanyali but ke hayi ngoba phela ngiyimina yabo ya ngaphunyuka sithini isizathu sokuthi ubaxwayise abafowethu ukuthi bangayi endlini yomuntu wesifazane kukancane maybe it's mhlawumbe 80% abantu besifazane aba 20% abaneqiniso ku100 so kukancane ukuthi leyo ndlu leyo west mengahlale kubo yabo kukancane ukuthi leyo ndlu wena kuphela uyazi njengoba no ngiyakuzwa and angifuni ukuphika angiphiki lutho angivumi lutho futhi but ngiyakuzwa ungafeel offended kulungile so ke kwenzakalani ke so yeah long story yenzeka lapha endlini yabo up and down but ke sagcina sesibathatha endlini kanjani manje kufika kanjani ukuthi nibe bawu 3 endlini simina phela owazi lendlu kuphela naye nomunye uyayazi yabo so yeah agcineke sefikile ke umfowethu lo ntanga yethu nje afika ukhona ntanga yethu nje omncane yabo ima kwafika ukhona endlini ufica mina endlini lucky ufica mina endlini so nosisi ukhona la yeah usisi sihleli naye endlini so kwenzakalani endlini seniba u3 na ke manje ya and siba u3 yabona nje lento yenzeka yonke lento ngisegoli ne yenzeka ngisegoli nje lento so yenzeke egoli so meka ngifica ke ngicela uunderline yenzeke egoli okay yenzeke egoli yes so hayi mangifica endlini mfethu lucky enough ke shuthi sacabanga ngokufana mina naye njengoba ngingachaza ukuthi ngumuntu onjani yabona sangala sizange silwe Nkosi yami because sabona ukuthi kahlahla umuntu osenesilimo ubani yeah intanga yethu nje mfuna lo yamjitha mncane kakhulu so saxoxisana nje futhi sobabili ngoba yena wayethula eyazi wayethula ingxoxo thini no mfethu ufike kanjani wena la mina ngifike kanje
yabo. Okay. So okay, ayazini ngeke ngixabane nawe nami futhi ngeke ngixabane nawe. Mm. Kuyacaca ukuthi mina la nawe senzile because mina ngazi ukuthi mina ngedwa ufika la naye futhi wazi the same story yabo. So angeke size silontunyane but lucky enough nje we were matured and futhi ke so yeah ngase kwenzana lapho yena ubawahamba kuqala uyena hamba unesibindi sokusala. No, angisalanga isikhathi eside nami because nami ngabona no I can't spend the night. Then kusuka lapho ke okay anilwanga nabakhona khona ukuthi nixoxisane nizwane. Yeah. Then ukusuka lapho ke ubudlelwane bakho ke no sisi lo basebuba njani ke naqhubeka noma wave bakhetha nje. Ngalolo suku ngasuka ngahamba yabo like out ngaphuma endlini nga request ngabuyela endlini yami. Because I didn't know mhlambe kusakhona isithathu soqhamuka noma sifo angazi yabo singiyasaba kahle kahle. Ngavele ngahamba then lento ngisho ukuthi manje ngambona yabona masingabonani fonini sikhululeke sixabana kamnandi sixabane kucaca ukuthi ayazini sikhulumisana kodwa mase sabonana sidinelwana lesikhashana esincane then kudlule ayangazi ukuthi ngidlule kanjani kuleya cause akufanele ngabe ngadlula ke lapha kodwa wadlula. Yeah. Ngaleso sikhathi leso uyena umuntu kuphela othandana naye akekho omunye. Yeah, uyena kuphela umuntu engithandana naye akekho omunye. Yabo madoda. So mina angisho ngathi ufuna mhlambe yini ukupheya akwenzeki yabo. Ngithi ngizopheya kanjani ngihambe ngojola ngiyoshela nami angeke kwenzeke yabo. Worst part mawukuthi usafuna ukwenzela omunye umuntu into engeke izenze yabo then hayi aphinda futhi ngasuka sengibuyelene naye futhi so hayi kwahamba hayi ke kodwa ke kwaphinda futhi ke esinye isigame esincane nje I think nami inhliziyo mhlawumbe bisithanda ukudela yabo ngabona kwenzakalani ngithe ungashini ukugoda lesi sisigame kwenzakalani kusona. No lesiyana asikho nzima kakhulu but so ngathini benokuposta and then ngibone futhi angafihli so mangibuza mina post umyeni wakhe angisho umyeni ngoba nakhusela obolile umyeni ngophela nomyeni naye ngazi nomyeni naye Nkosi yami wesithathu noma wesifona noma kanti akusiyena nomyeni lo yena aficana naye endlini kwangeyena lo emlobola baby ngeke ngashathi long story le hayibo izanazo. So yeah kwangeyena kodwa kwangeyena lo yeah so makuposte kabanye ke ngiyabuza yabona nje noma echaza nje ayikahlahla isekho into ekhulumayo engiyikholwayo mina yabo so noma ngathi uchaza kangakanani ngivele ngibona yazini ayikho amanga mengabuza ubalo bhuti wami ubalo cousin wami vele kuphelile ngeke ngize ngithi ngicela inamba yakhe ngikhulume naye cousin wakhe so yeah lo munye amlobolayo yabo njengamanje angazi ngabe ngidlala ngawa ngazi nokuthi kwagcina phi lo alobolayo noma usaqhubeka noma nawe usakhohliswa yini because yonke lento yenze esingale egoli futhi into esindala kakhulu I think onagcina senihlukene nontombazana hayi Nkosi yami inhliziyo yami yagcina idelile yayamukela ukuthi hayi noyazini amukela ngangisamthanda ngihlukana naye ngifuna uqamba amanga ngangisamthanda kodwa ke kwaya ngokuya yeah. Manje usungena kanjani ke ebugebengwini ungena ngalesi sikhathi kade uhlukana naye untombazana omthandayo noma mhlambe khona omunye ugela omunye wagila so kahle njengoba ngishilo ngathi umuntu oyi1 ongile kaningi yabo so the time ngigila akulaleki ngeke ngikhohlisa uma ngigilile mhlambe iviki lonke angikwazi ukulala ngikwazi ukudla ngithi ngisomisa kanjani la and then ngibe sekuba khona lawo banganika abaqhamukazi ekusentwana sihamba sendaweni ukuthi namhlanje and then athi ngibone futhi nasi space emotweni hayi siphume kanje sihambe futhi sometimes kube uyena ongitshelayo zamona into enzayo umzamo lento yenzayo wrong so kanje wawenzani kahle ubugebengu omnjani lokho nanenzani no angeke ngize ngihlambe besihlupha noma besibula cha Nkosi yami sikasibulale umuntu but nje ukuthatha nje izinto engezona ezethu sizithatha kwenye indawo nibambe inkunzi noma mhlambe ningene ezindlini hayi ezindlini futhi hayi nani ntshontshapi angazi noma izongibophisa lento
Ngicela ukukhuluma story. but like no anothi kuhlambe ngasekhaya or what kodwa ke sasiphuma nje siye kude kakhulu impela. Nithatha kuphi? Bear in mind ngimncane njalo ngaleso sikhathi and eskimini mina omncane kunabo bonke but ngendlela esengidepressed ngayo ngizibona ngomuntu omdala ngizibona ngingayenza yonke into abayenzayo so no kahle kahle ukuhamba nje uthola mhlambe company thizeni egadelwe nje security inkosi yami. Okay. Hayi, Ningena security, phakathi. singene nje kwesinye isikhathi futhi security ngendlela esesatshiswe ngayo kube yilona futhi lesiqukulisayo impahla nje. Hawu. Phela liyatshelwa nje kahle ukuthi lalela lento le akuyona yakho lento izokhokhela thina sizothatha lento siphuma nje so omunye kuyazi ke Niyodayisa ke. yeah so lezi zinto sizidayisa sagcina sesinebhaya lethu ke sazithani uyazini Showcase. longamla lo uzothenga kanje vele uzothenga kanje so masifahambile lapho uyazi ke ama security aba nezindlu thothi ngasesangweni unendlu but then mhlawumbe lapha phansi kune skill strong zoboshwa. Ngicela uze nazo. Okay so uyabona lapha phansi ne kuma Phansi kwani? esicabheni sama security ne ufika nje lapha yana paper spray uthola vele lo muntu useyilalele o 12 noma usathe phela hayi ukuthi bayalala emsebenzini but ufike nje wena ne paper spray uyifuthe nje kancane ungayibanga futhi nomsindo ungaze uliqede lonke igobho ze paper spray. Wobona ngaye sephuma ngewindi noma ephuma kuona lo mnyango esekhwehlela engasaboni lutho ila obosobona khona ukuthi hayi sekushubile ke bese yeah so nje okunye nokunye kwakhona lapho because asikwenzi inkosi yami ngasekhaya abayazi futhi Nihamba nekudeni. siyakude kakhulu so kuthola mhlambe sicross ama toll gate mhlambe 2 or 3 so kufanele thothi kushaye o 3 o 3 4 sesingala kwama toll gate because bazokwenza ama road block so sike sicishe sagaxela nje futhi I think mhlambe ngizothi gig yangasekugcineni kwesiwenza yabo so sike sacishe sagaxela sidlula utoll gate kanti namaphoyisa asilandene and stuff so yane kwaze kwenzeka ingozi yayo le moto esihamba ngayo yithi laba manje siyaphunyuka ke imoto yomunye wabangani uhamba nabo. Hayi imoto Noma nayo ke imoto akusiyethu kodwa uthothi imoto iharishiwe nje kwawena wazi ukuthi imoto yakhe yonzani so Hawe man. yeah so yonke leyo nto le ayenziwe ukuthi ngiyayithanda or what but sengiyibona ngiyithanda ngenxa yencindezi engibhekene nayo. Usayenza namanje? Yes or no? Cha. Oh awusayenza. I know hayi inkosi yami hayi kudala impela sagcina. Yini oyifundile ukubona konke nje lokho okobugebengu kade ukwenza? Ongene khona ngenxa ukuthi uthi bowusohlukumezekile uhlukunyezwe umuntu wesifazane kaningi. Mhlawumbe engikufundile okuhle noma okubi. Okuhle nokubi futhi nakho ungakusho. Okuhle ukuthi angibe broke. Okuhle ukuthi angikaze yeah. I mean bengingabi broke. Past tense. Bengingabi broke. Ngihlezi nemali. Nothi bengihlezi nginemali but bengingabi broke. Yabo nje lento ukuthi manje angisazi ngizothatha ngihlanise angisana ngisho imali etime noma idatha bengenzeki hlobo. So yeah. Okubi hayi bafethu impilo eshesha ayibuyiseni. Because yeah siqalile siqala le yanto singalezi khathi sayiqala ngazo or ngale ikhathi abaqala ngazo then kwajoin abantu bajoin abanye abaphumayo baphuma kahle abanye baphuma mhlambe sebeshonile hayi ukuthi nkosami balimalela khona lapha ya siyoyenza cha thothi nje angani phela umuntu uyaziwa vele ukuthi unezinto ezi-right endlini so qhamuke nje omunye mhlambe oyigebenza ngaphandle yabo so yeah yona into esifundile ukuthi hayi no impilo kanje yana ayibuyiseli actually umuntu oqondele nalesi simo leso obubhekene naso wena ungathini kuyena? Cause yonke lento le idalwa incindezi ne idalwa depression so umuntu obhekene nalesi simo engingakusho ukuthi angeke ngize ngimjudge whatever I feel engazithi right
kuyena akayenze but not to take impilo yakhe yabo angacabanga ukuzibulala of which nakhona kuyafika but because umuntu asuke engazenzi kusuke kuwumcabango and leyanto i-depression into ebuhlungu ngayo ukuthi iphila kangcono mawuhleka yabona makuzoqhamuka umuntu akumotivate athi no khohlwa inkinga zakho keep on smiling and stuff yona iyajabula ngaphakathi because uzokhohlwa inkinga zakho la ulibele usmile ngeke usmile ngisho usembedeni endlini yakho wedwa yabo so yeah umuntu obhekene nalesimo no anginayo ayikho i-cure ye-depression angeke ngize ngikhohlise ayikho i-cure ye-depression okwamanje ngaphandle nje ukuthi just try to be strong yeah try to be strong yeah at least uma ubona ukuthi ucindezele ngaleyo ndlela just try to spend time with other people just try to have fun unanokukhuluma ke yeah nanokukhuluma but futhi still nakhona ubheka ukuthi ukhuluma nobani because kuyenze ukuthi uyokhuluma nomuntu bese evele asizakale and then kuvele kube ukwesi yabo so yeah khuluma kuyasiza Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. I hope lizofundisa abantu abaningi. Yeah, sibonga kakhulu. Kodwa ke lokho kobugebengu akuphele manje. I know kudala kwaphela Nkosi yami, kudala kwaphela. Ngajeza futhi kwadlula. Ngajeza kwadlula Nkosi yami. Angifuni ke ukuphinda ngizwe kuthiwa ngizobuza imibuzo mina manje omaphoyisa. Ngabuyele No, sekajeza manje. Ubukele bekhaya ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV?